Kulukudu, ngabuya futhi mina Ntombi yaseMaqadini uFuzi Mapholopho Mashiya Mahle. Angihambi-ke ngedwa namuhla, ngihamba nenkondlo ka-LMMS Madondo. Esihloko sayo sithi Ingqalabutho. Ingqalabutho. Ngaphambi kokuthi sibheke bafundi inkondlo kaMadondo Ingqalabutho, ngizocela nje ukuthi siqale sibheke umlando kaBernadette Wallet Vilakazi, lokuyena obizwa ngeNgqalabutho. uBernadette Wallet Vilakazi wazalwa mhla ka-6 Masingana 1906, wazalelwa endaweni yaseGrootville. Wazalwa ngumshini kanye noLeah uMahlongwane. Walifulathela elakwamhlaba ngonyaka ka-1947 eneminyaka engama-40 years. uVilakazi waba owokuqala ngqa kwindlu emnyama owabhala izinkondlo zesiZulu zaba impumelelo. Yingakho-ke bagcina sebembiza ngeNgqalabutho ngoba kuyavela ukuthi uye umsunguli noma owaqala ukubhala izinkondlo ngolimi lwesiZulu. Base bembiza-ke ngaleli gama elokuthi Ingqalabutho. Woza-ke mfundi ngikuhlahlela indlela, wena okwakho ukuvula indlebe ulaleleke naye inkombandlela mayelana nale Ngqalabutho enguBernadette Vilakazi. Sizoqala-ke manje sifunde noma sihluze yona inkondlo. Ngaphambi kokuba sifunde inkondlo, kubalulekile ukuthi umfundi azi ukuthi isihloko sayo lenkondlo Ingqalabutho sisho ukuthini. Ingqalabutho ichaza ukuthi umuntu osungule into ethile yaba impumelelo. Njengamanje lana uVilakazi wasungula ukubhala izinkondlo zesiZulu zaba impumelelo-ke. Yingakho-ke manje sekukhona nabanye ababhali abeza emva kwakhe ababhala izinkondlo. Kodwa umuntu okuyena wahlahla indlela mayelana ney'nkondlo zesiZulu uye uBernadette Wallet Vilakazi. Yingakho-ke anikwa igama elithi Ingqalabutho, umsunguli wezinkondlo zesiZulu. Asifundeni-ke inkondlo kaMadondo sizwe ukuthi uMadondo uthini ngale Ngqalabutho ewuVilakazi. Ingqalabutho, umzukulu kaMakhwatha, umshini noLeah babeziqhweba inqulu ngeNgqalabutho kaZulu. Wabhula umbethe noNdlevu, nawe eGrootville awumncinyana, engathi isihaya nje uwe owasifundisa ukuhaya ngesimanje. Wabhula umbethe ngenkondlo kaZulu. Inkondlo kaZulu kwakuyizibulo lakho. Inkondlo kaZulu yavusa uZulu. Inkondlo kaZulu yacathulisa uZulu. Wayikhomba indlela kaMakhwatha, wayikhomba inyathuko njengomholi. Sikhuleka kumshini benoLeah. Emva kweshumi leminyaka, inkondlo kaZulu ilanywa amaleZulu. AmaLezulu akunika izimpiko, wadlondlobala kwajabha imfamona. Zikubona uqombola umango uqopha umlando. Sibonga umshini noLeah. Kwale noma becokofula abamhlophe nabansundu, thina sithi akukho soke elingenasici. oTaylor benomlingani wakhe uGerard babethi bakwehlisa isithunzi kanti bakushunqisela impepho yokudla ubhedu lobunyosi. Sibonga isisu sakho Leah. Izimbongi eziningi zikushayela ihlombe, zidusa ikhona ingqayizivele, zithi uVilakazi Ingqalabutho enyuvesi yabamhlophe abelungu. Nakuba ilanga lashona useliguqa, ukulwile ukulwa okuhle. Umzabalazo wakho usezandleni zethu. Imbenge owayiqalayo siyosala siyiphetha. Izinyembezi esakhipha ngazo namuhla ziyintokozo nethemba.
Ngiyamuzwa bafundi lana uMadondo. Nangu laphaya uMadondo uyancoma uyatusa ikhona ingqayizivele elikuvilakazi. Uthi hayi uvilakazi uyingqalabutho. Njoba bese ngishilo eqaleni ukuthi isihloko ingqalabutho sichaza umsunguli wento ethile yaba impumelelo. Sizoyibheka ke istanza nestanza lenkondlo kaMadondo sizwe ukuthi uMadondo uthini ngale ngqalabutho ewuvilakazi. Ingqalabutho umzukulu kaMakhwatha. Le ngqalabutho okukhulunywa ngayo kuyavela laphaya kumugqa woqala ukuthi umzukulu kaMakhwatha, okusho ukuthi ugogo kaVilakazi uMakhwatha, ingakho ebizwa ngomzukulu. Umzukulu ingane yengane yakho, loyo mntwana ubizwa ngani ngomzukulu. Ngakho ke la uVilakazi umzukulu kabani kaMakhwatha, uthi gogo kuMakhwatha, ingakho kuthiwa umzukulu kaMakhwatha. Umshini ke noLiya babeziqhweba inqubo. Abazali bakhe umshini noLiya okuyibona abazala lengqalabutho ebizwa ngoBernadette Wallet Vilakazi babeziqhweba inqubo. Babejabule kakhulu ukubona umntwana wabo ebizwa ngengqalabutho, ukubona umntwana wabo ephumelele ebheka induku ebandla, ukubona umntwana wabo emisa indlu emnyama uVilakazi. Bathi-ke lapha kumuqo wesibili umshini noLiya babeziqhweba inqubo ngengqalabutho kaZulu. Wabhula umbethe noNdlevu, nawe Grootville umncinyana, engani isihaya nje uwe owasifundisa ukuhaya ngesimanje. Bathi uVilakazi uyingqalabutho kaZulu ngoba uye owaba woqala ngqa owabhala izinkondlo zesiZulu, okusho ukuthi uye owahlahla indlela noma owavula indlela. Ingakho laphaya kumugqa wesifo bethi wabhula umbethe noNdlevu, wahlahla indlela, waba woqala ngqa ukubhala izinkondlo zesiZulu zaba impumelelo. Sebethi ke nakuyena kuGrootville akamncane akamncinyana, engani uVilakazi ubhala ahaye izinkondlo, ufundiswa uyena uGrootville ukubhala nokuhaya izinkondlo. Okusho ukuthi la kwistanza sokuqala bafundi kuyavezwa lana ukuthi uVilakazi uyena obizwa ngengqalabutho kaZulu, uyena owaqala ukubhala izinkondlo zesiZulu. Kuyaveza ukuthi uyena owahlahla indlela. Bonke ababhalayo ke sebezolandela emva kwakhe. Basitshela ke ukuthi uVilakazi ufundiswe ubani ukubhala izinkondlo nokuhaya izinkondlo. Kuyavela ukuthi uGrootville uyena oye wabamba iqhaza elithile ekufundiseni uVilakazi ukuhaya nokubhala izinkondlo. Ingakho noGrootville bemveza lapha kumugqa wesi-5 ukuthi naye akamncane, engani uVilakazi uhaya ubhala izinkondlo nje kungenxa yakhe, uyena owamfundisa ukuhaya kanye nokubhala izinkondlo. Sithi isiZulu uma sebesihumusha kamnandi bathi iyagodla nxa iqhulwa, yehlise nxa inxenxwa. Lokho kuchaza ukuthi uVilakazi uye wancenga wacela usizo kuGrootville. uGrootville wehlela ngezansi wamfundisa yonke into. Akazange amphoqe kodwa uye wamcela ukuthi Grootville ngicela ungifundise nami ukubhala nokuhaya izinkondlo. Uthe noma esephumelela ke uVilakazi naye uGrootville bamveza ukuthi naye uye waba negala lelithile eksimamiseni ubani uVilakazi. Ningakho ke kuthiwa naye akamncane uGrootville. Angani uVilakazi ubhala izinkondlo, uhaya izinkondlo kungenxa yakhe. Wabhula umbethe ngenkondlo kaZulu. Inkondlo kaZulu kwakuyizibulo lakho. Inkondlo kaZulu yavusa uZulu.
Inkondlo kaZulu yacathula isiZulu, wayikhomba indlela kaMakhwatha, wayikhomba inyathuke njengomholi, sikhuleka kumshini benoliya. Ayi, bathi uVilakazi Ngqalabutho le wabhola umbethe, shuthi wahlahla indlela noma wavula indlela ngebhuku lakhe lezinkondlo lokuqala alibhala noma alikhipha elibizwa ngenkondlo kaZulu. Leli bhuku lakhe inkondlo kaZulu yilona okwaba ibhuku lakhe lokuqala, ingako lapha kumugqa wesi-9 bethi inkondlo kaZulu kwakuyizibulo lakho, okusho ukuthi ibhuku lakhe lokuqala. Izibulo into yakho yokuqala nga oyenzile empilweni yakho. Ingakho bethi ibhuku lakhe uVilakazi lokuqala elibizwa ngebhuku ngenkondlo kaZulu izibulo lakhe uVilakazi. So leli bhuku lezinkondlo zikaVilakazi inkondlo kaZulu iyona eyavusa uZulu, iyona ecathula isiZulu, ngoba uVilakazi uyikhombile indlela, uhlahlelile indlela umzukulu kaMakhwatha njengomholi. Ayi, iqhawe ngempela leli. Ngakho-ke sibonga ubani abazali bakhe ngokusizalela ingqalabutho uLontozane uVilakazi. Sibonga umshini benoliya, ngoba nangu umntwana wabo nangu ebizwa ngani ngengqalabutho kaZulu, ngoba uyena osimamise uZulu. Indle emnyama, thina bebalela imnyama, bekunalo mqondo wokuthi thina ayikho into esingayenza thina noma singayiqala ibe yimpumelelo, kodwa kuyavela lana ukuthi uVilakazi uye wasungula izinkondlo zesiZulu, buka manje ukuthi seziyimpumelelo. Ngakho-ke uyibekile uVilakazi induku ebandla. Sibonga-ke abazali bakhe ngokusilethela ingqalabutho umshini benoliya. Emva-ke kweshumi leminyaka inkondlo kaZulu ilanywa amalezulu yiwona mnikizi mpiko, wadlondlobala kwajabha izimfamona, zibona uqombola umango uqopha umlando. Ayibo Vilakazi, sibonga umshini noliya, sibonga abazali bakho, sibongela abazali bakho ngokuzala ingqalabutho. Uthi-ke uMadondo emva kweminyaka ewu-10 ishumi leminyaka leli bhuku lokuqala inkondlo kaZulu yelanywa, okusho ukuthi uVilakazi wakhipha ibhuku elilandelayo elalibizwa ngokuthi amalezulu-ke iwona avele amnika impiko, kusho ukuthi wadlondlobala kakhulu, wakhula kakhulu uVilakazi kwezosiba, wadlondlobala kwajabha imfamona. Uthe mengabe khula kwezosiba bammonazela laba ababethi asoke sibuka ukuthi uVilakazi uyokaphumelele na, bajabha ngenkathi bembona, shuthi baphatheka kabi. Ukujabha ukuphatheka kabi, sewubona lo muntu okade ungamfiseli into enhle usumbona ephumelela, izinto zakhe zimhambela kahle. Nangempela-ke uVilakazi lana kuyavela ukuthi laba babemfela umona bajabha, bacasuka, baphatheka kabi ukumbona uVilakazi eqombola umango, ekhuphuka, eqopha umlando, ebeka induku ebandla ngey'nkondlo zakhe azibhala ubani uVilakazi. Ngakho-ke sibonga abazali bakhe umshini benoliya. uVilakazi uyikhiphile ibhuku lakhe lokuqala inkondlo kaZulu yase ilandelwa ibhuku lesibili elibizwa ngokuthi amalezulu-ke iwona ambeke ebalazweni uVilakazi, waba iqhawe, waba undabuzekwayo, njengoba nanamhlanje sisafunda ngaye ubani uVilakazi uqopha umlando omkhulu, uyibekile induku ebandla. Ngakho-ke sibonga abazali bakhe umshini benoliya. Kwaleke noma bekucokofula abamhlophe nabansundu, umugqa 22 nomugqa 23, uMadondo ethi
Uthe noma bemthuka ucokofula umuntu usuke umthuka umgxeka usho yonke into embi ngaye ngoba udinwa yini udinwa impumelelo yakhe manje usho zonke izinto lezi ezizokwenza ukuthi ehle isithunzi ngoba phela manje nangu uyaphumelela phambi kwamehlako babemthuka abamhlophe abelungu kanye nabansundu abantu abamnyama shizo kwakuhlangene abantu abamhlophe abelungu kanye nendle emnyama imonazela ubani uvilakazi ngenxa yempumelelo yakhe yokubhala izinkondlo thina ke sitha alikho isoke elingenasici akho soke elingenasici lokho kusho ukuthi akekho umuntu omsulwa wonke umuntu unazi izinkinga zakhe akekho umuntu omsulwa wonke umuntu unazi izinkinga zakhe obani laba bemthuka uvilakazi besho yonke into bemgxeka othela benomlingani wakhe uGerard ngenkathi bemthuka besho yonke into bemgxeka babezitshela ukuthi bamhlisa isithunzi kanti abazi ukuthi bamshunqisela impepho yokudla ubhedu lobunyosi sibonga isisu sakho liya okusho ukuthi lana uMadondo uthi ngenkathi othela benomlingani wakhe uGerard bethuka uvilakazi bedinwa impumelelo yakhe yena bona babezitshela ukuthi badicelela phansi isithunzi sakhe kanti abazi ukuthi ngokwenza lento ababeyenza oyokumgxeka nokumthuka lokho kumkhuphule kakhulu uvilakazi akazange aze akunake lokhu uvilakazi kepha wakushaya indiva waqhubekela phambili vele phela izinja zikhonkotha imoto enjani ehambayo uma abantu bebona ukuthi uyaqhubeka empilweni uyaphumelela vele kuba khona izinkulumo ezimbi abazikhulumayo bagxeke bakuthuke basho yonke into ngoba badinwa yini na badinwa impumelelo yakho labo bantu ke azangaze abanake uvilakazi uye waqhubeka nomsebenzi wakhe omuhle wokubhala ini izinkondlo waba impumelelo ngakho ke sibonga isisu sakho liya kuyacaca ukuthi abazali bakhe uvilakazi bamfundise kahle ngoba kazange alwe nabo kodwa yena walwa ngosiba nepeni waqhubeka wabhala waqhubeka waqombola imango waqhubeka waqopha umlando wayibeka induku ebandla waba yiqhawe waphakamisa indle emnyama sibonga umshini noliya abazali bakavilakazi izimbongi eziningi zikushayela ihlombe zithi izimbongi eziningi zikushayela ihlombe zidusa ikhona ingqayizivele zithi uvilakazi ngqalabutho enyuvesi yabamhlophe abelungu abanye ke ababeyimbongi ababhali bezinkondlo babekujabulela ukubona uvilakazi ephumelela babemshayela ilontozane izandla bemshayela ihlombe bazi ikhono elingajwayelekile ikhono eliyingqayizivele bafundi ikhono elingajwayelekile baze basho bathi hayi thina sithi uvilakazi hayi ngqalabutho ngempela enyuvesi yabamhlophe abelungu kuyavela ukuthi uvilakazi bekuyena yedwa umuntu omnyama enyuvesi yabamhlophe Vet University lakade efundisa khona so uvilakazi ke bambize ngani ngengqalabutho abanye ababhala bathi hayi cha ikhono lakho ngempela vilakazi alijwayelekile ndoda amadoda ngakho thina sithi uyingqalabutho thina sithi halala vilakazi phambili vilakazi ngale nkathi oTaylor bona nomlingani wakhe uGerard bemthuka bemgxeka basho yonke into abanye ngala bathi halala ngakho ke bafundi chaza ukuthi uma uphumelela akusiyo wonke umuntu ozokushayela ihlombe bakhona bazokujabulela bakugqugquzele ngempumelelo yakho bakhona bazogxeka basho yonke into embi ngawe ngakho ke lezo zimo ezinjalo kuzomela ukuthi ungazinaki uqhubeke uphokophele uye phambili uzophumelela ngokwenza kanjalo nakuba ilanga lashona useliguqa ukulwile ukulwa okuhle umzabalazo wakho osusezandleni zethu imbenge owayiqalayo siyosala siyiphetha izinyembezi esakhipha ngazo namuhla zintokozo nethemba bathi nanoma uvilakazi ashona esesemncane ngumuqa 34 uthi nakuba ilanga lashona useliguqa okusho ukuthi washeshe wawuflathela elakwamhlaba esesemncane nikhumbule bafundi lapha kumlando wakhe uvilakazi ukuthi uvilakazi
uye walifulathelela komhlaba eneminyaka engama-40 years. Lokho kuchaza ukuthi ushone esesemncane. Ulifulathelela komhlaba eseliguqa bese semncane. Kodwa noma kunjalo uye waba iqhawe, ukulwile ukulwa ukuhle, ulwe impenhle nesicoco sempumelelo. Ngakho-ke bathi abanye ababhali umzabalazo wakhe uVilakazi ususezandleni zabo. Lo msebenzi awuqalile bona bazoqhubeka bawuqedele. Bathi sizoqhubeka siyiphethe lembenge oyiqalile. Sizoqhubeka Vilakazi sihambe enyathelweni zakho ndoda amadoda. Sizoqhubeka sibhale izinkondlo. Sizoqhubeka siphakamise amakhono ethu. Ngakho-ke izinyembezi esamkhapha ngazo uVilakazi namhlanje ziphenduka intokozo kanye nethemba. Uye wabuyisa ukuzethemba endlini emnyama. Uye waqhuqhuzela abantu indlu emnyama ukuthi nabo babhale izinkondlo, nabo bazibonakalise noma baveze amakhono abo ahlukahlukene. uVilakazi umzukulu kaMakhwatha, sengisho phela umntwana kaMshini benoliya. Ayi, siyakuzwa madonda, siyakuzwa. Ngakho-ke bafundi, uhlobo lwayo lenkondlo izibongo zesimanje. Sothi izibongo zesimanje ngoba imbongi lana ibhala ngomuntu othile, iyamncoma, iyatusa, itusa ikhono lakhe elibe lingajwayelekile lokubhala izinkondlo zesiZulu. Namanje basasekhona-ke nabanye ababhala ababhalayo bahamba enyathelweni zikabani, zikaVilakazi. Izibongo zesimanje, uhlobo lwenkondlo. Kanti umqondo wayo lenkondlo, kule nkondlo kube ngathi uVilakazi lana umbhali usitshela ngekhono eliyisimangaliso lale ndoda ebizwa ngobani, uVilakazi, owayenekhono elingajwayelekile lokubhala izinkondlo. Ngakho-ke uyamncoma, ubonga ikhono lakhe elikhulu. So lo mbhali wezinkondlo ushiye umlando ongasoze walibaleka, futhi kuyavela ukuthi ube nesibindi esimangalisayo ngoba kuthe noma bemthuka bemgxeka besho yonke into, yena akazange adikubale, wakushaya indiva konke lokho, waqhubekela phambili. Ngakho-ke umqondo walenkondlo siyathola ukuthi cha, umbhali ukhuluma ngekhono elingajwayelekile eliyingqayizivele la Vilakazi alisebenzisa lokubhala izinkondlo. Uye waba yiqhawe elikhulu uVilakazi. Ingakho indikimba yayo lenkondlo kuzoba ubuqhawe. Indikimba yayo lenkondlo ubuqhawe. Lapho imbongi incoma ubuqhawe kanye negalelo likaVilakazi abe nalo ukuphakamisa indlu emnyama ngeenkondlo zakhe zesiZulu. Umyalezo kaMadondo uthi uma umuntu unephupho lokwenza into ethile, yonke into iyenzeka. Yonke into iyenzeka. Ungakhinyabezwa izinkulumo zabantu. Ungadicilelwa phansi imfamoni. Vele labo bantu abanjalo uyabadinga empilweni. Vele yibo laba bantu abaphethe impumelelo yakho. Kumele-ke ungalahli ithemba, hlala ethembeni. Hlala ethembeni, uqhubeke nomsebenzi wakho. Lokho kuzokwenza ukuthi ekugcineni ube nezithelo ezinhle zempumelelo. Ngakho isigqi sayo lenkondlo siyashesha. Why sishesha? uMadondo ujabulele ukubona umuntu omnyama enekhono elihle kangaka elingajwayelekile. Siyashesha ngoba uncoma imisebenzi emihle kaVilakazi yokubhala izinkondlo zesiZulu. Ngakho-ke isigqi siyashesha. Ithoni eyokutusa neyokuncoma ikhono likaVilakazi lokubhala izinkondlo zesiZulu zibe impumelelo, kanti umoya wayo inkondlo
umoya wokujabula lapho na imbongi phela iveza imizwa yayo yokujabula nokuncoma nje umsebenzi omuhle owenziwe uVilakazi wokubhala izinkondlo. Uyasigqugquzela-ke nababhali abancane ukuthi abaqhubekele phambili babhale izinkondlo. Ngiyabonga kakhulu bafundi.